sihloniphe sazi ukuthi mangabe ungumZulu noma unguma-Afrika wazi ukuthi inkosi iguqile. Ngisho i-United Nations inhlangano yezizwe jikelele kuyaqala ngqa emlandweni wama-Afrika ukuthi amafulegi ehliswe ahloniphe inkosi yamakhosi yaKwaZulu Natali yamaZulu isilo esibuse kunawo wonke emhlabeni jikelele. Into engazi ziyenzeka. Yingakho-ke nje bafowethu silana sizothi kusukela ngoLwesithathu thina singizwe online sobe sesikwabangoma nisilandele epheshini sobe siwuhulula umlando wonke. Niyeki ishiphi leziya ishiphi lezi ey'sakaza lapha lapha esaxoshwa khona ukuba bawusile labo bantu ukuba ukhozi aliphethwe izibozi, ukuba ukhozi FM aluphethwe izibozi befanele bemlando ukhathidi uMfokangobe azoba khona hulu umlando sizotshela abafazi ukuthi thina singobani esukwini la uZulu ezile wonke uZulu eguqile. Sizotshela ngabafazi ukuthi thina singobani emlandweni wamaZulu. Manje into yakho leya Yeah.